welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with indaba zasebukhosini guys, indaba zasebukhosini. Hayi bakithi cha ngiyakholwa ukuthi yazi manithi niyathandazana niyathandaza lokho kwangempela futhi manithi umuntu niyamthanda nisuke nimthanda ke lokho kwangempela. Bona uthando lwenu ngazi ukuthi cha lisebenze umsebenzi omkhulu la sibuyisela uNdlunkulu ukaMayisela. Guys uyambona nje ukuthi uhappy, uyambona nje ukuthi upresent ukhona. Yabona nje izinto zakhe zihambe kahle zilungile. Injona imbonakele liculo guys, uculo leculo ke lika Master KG lona le daily ngathi sengiyabona ke sothumela abantu ekhaya bethi bezongilobola lele alili yabona the new song kana lady aphiwe. So you can tell guys ukuthi khona sokuzwa yazi khona sokuzwa because kuma event ambalwa sesike sawabona asebukhosini siboneke yena ke umama ke uNdlunkulu ukaMayisela ekhona after isikhathi eside ke singasamboni njengoba sesimbona nje posta ke nale video ukuthi hayi cha impela ngazi ukuthi kune sign ukuthi izinto zakhe ke sezilungile. Ngiyazi ukuthi niyamthanda bakithi futhi ke benifisa ukuthi ke abuye ke lapha na ke ebukhosini ke bakwaZulu, but impela ngazi ukuthi cha usebuyile futhi ke uhappy yabo futhi uhappy. Siyajabula nje, sijabulela kona lokho guys, thina sithanda yena ngoba siyazi ukuthi ngesikhathi kuqala lobukhosi lobuka beselumisa izulu wayekhona wayeseceleni kwakhe. So asifisa ukuthi angahlehla kangabe sababikho ke eceleni ke kwesilo sethu umisa izulu kaZwelithini. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.